Right mama. Uthi nifike ngithini ebhayindi banike noma ndibadlalise gogo. Yonke into abayifuna mama bafake. Zobanika. But bazodideka bathi hayi. Inomfana ngeke. Fana clean kangaka madoda. Yonke into abaqala ngayo mama yafika yabanika bayabanceda. Manje nabekhala ngoba into zami uthola ukuthi umuntu uyafika. Hey kwasela athi hey manje ngathi sefuna uthende umuntu lo kani uzengana kanti. Ithi mina no ndiyamnika mama. Umuntu odinga usizo yamsiza. Yamsiza mama. Injani? Alright, no ayibonga mina. Abenze kanje abafone pha ku 072 7447804. Uthola Solomon Straight akekho umni Solomon judge lama judge. Hlopha uJojo Mkhongosi Mabhengu. Ngathi kangwane. Yeah, funa sibanike mkhulu, funa sibanike. Ngoba kufuna ukhande na ukuthola ukuthi no ubulele nesifebe, asilalana ifebe thina. Thina ke besizilile nje hayi ngendlela right. Kumanje nje asikagezi, sisiyogeza enjikalanga. Kunjalo. Iqela zenjalo. Obuke la. Akuphelelanga ningaphaphi nina. Mtheni nina.